Feli lukulu. Ya, sabadle. Feli lukulu. Ya. Abataba zo chachi na bataba selu temsten. Ya bwana kama chacha kuna taba nao. Abataba zo kesi mota ba ithanda ina babuka ina. Yebo. Ya. Ya Feli lukulu. O driver aso ekafana ne mota yake.
na kiveni okay kulungile nabakwanta awuthuphela abendiwe abathi abasamu abathi abasabani bazodana la stage only two Chipani nje 2 nginika nje 5 minutes nginika amakhwanta abawu2 abendiwe abawu2 bafowethu lapho hayi ke okhala amakhwanta manje awu2 nabathi bona hayi abasabani boza ngoba DJ hayi Okay. Oh, EMK. If you man, if you don't have to be. EMK 700 times sometimes. EMK 700 times. That's right. All of you can Suggest the vocal card.
Yeah. Ithole simoto kuzongena i-1-on-1 ye-NMZ ne-PCS. umenze kwavuleka la polisi
zakho. Hayi zira. Usifite enhle lapha. Ya. Okay, ukuthemba le moto. Kana nje idonse futhi ibeke la. Ungaphuphi. Babeqeda Hayi fokofo. Fokofo. Hayi, Hayi fokofo. yeah. Fokofo. Hayi bo. Hayi. Shaka waza futhi wazi. Hayi. Waza njana phambili. Ngimkhoshe nami. Ngimkhoshe nami. Waza phambili kwakithi wazi. Waza phambili. Okay. Put it. Yeah. Keep imoto. Okay, bafethu, bo cameraman. Yazi man ngale kule fence nishusele ngakhona right kodwa la cha. Keep imoto ozogada ngayo kule. Okay. Ngicela udriver wefruit. Udriver wesithelo. Udriver wesithelo. Ngicela udriver wesithelo. Hayi ufuna ngiqinisele suka. Hayi. Ngeke phela. Amajaji awaqhubeka kanjani? Ya, abaqhubeka bafowethu. Qhubeka kanjani? Asibafaza bese. Awuyidonse phambili, awuyidonse. Awudonsa lokho. Idonse, okay, mana ngifethu, waza kulo light lo. Waza Yeah. phambili, waza. Yeah. Waza. Waza mfethu, waza. Waza mfethu. Okay. Waza kuba. Hayi drone wePutin. Okay, before you 2700 for Mr. Prostitute! Okay. Okay, come on. Yaboka mkhaya. Yaboka sokhaya. Ekhaya. Nakubonanisa kwesekele kulikulu.
Okay, takula soup. Okay, oh, okay. All right. ZP kwele, ZP food. ZP food. ZP food, put in ZP food. ZP food. Put it. Abantu abasheshe bafowethu ngoba sazolinde amarizati sabakhishwa amarizati sisho ukuthi eyiphi imoto skura ekhona kulezi moto izophela namhlanje ngoba singakhazi abantu What is it? Pop. Okay. Boya, wazana. Zuba. Okay, DJ, tell me that. Bafowethu, siyacela bafowethu usalon driver phela. Bafowethu, awubeke ngoma DJ. Acela kusalon driver phela bafowethu. Siyacela. Akusalon driver, akusalon driver bafowethu. Siyacela.
Okay, nako. Okay, whoa. Akayibona bashayi. Oh, okay. Okay. So then. Kade befuna na TikTok. Kade. Abantu abazosho ukuthi ngote DJ, DJ wo. DJ man. Kade befuna na TikTok. Abantu abazosho ukuthi kuwina abantu asifuni bajaji. Yeah. Abantu abazosho ukuthi uba uwinile inini lihleli la. Alright. Thina senzeni umuntu favor uwinile odliwe. Yeah. Okay, Asaf. What is the number? Okay. Now